Maningizim Africa, maningizim Africa. We are live with la it live media. Kind of ego. We are welcoming all of you, every race, every tribe, any one of you is welcomed. Maningizim Africa, siphinde sithokoze ukuphinde sithole ithuba elincanyana nje lokuthi ni sibe nano sukwini namhlanje sibe live with love la eDIT live media. Sisakhuluma ona leyo ndaba, yebo seyiqala ukuba nesidina, seyiqala ungabi mnandi indaba ethini ngomhla we-14 kwephezulu 14 December 2021 Phulwa Art Center la sobehlangene khona sithi izindaba zobuciko poetry show sithi woza nawe muAfrika uzolalela thamela nazi indaba zobuciko nakhona la enkundleni zokuxhumana zonke sophinde sibe live with love. Kakhulu nje maningizim Africa sicela ukubonga kubona bonke abasasupport ukuze kushaya isikhathi. Siyaphinda futhi siyagcizelela, siyaqhuquzela, siyananelisa, siyabalula ukuthi ni ngomhla 14 9 o'clock about 8:30 kumele ukuthi usoke endleleni emonge ukwazi ukuthi ube nathi lapho kube ukuthi ni usuyaqala ifone uyishajile khona uzokwazi ukuthi ni usibuke mase si live with love. Kakhulu nje ukuphinda silo sikhumbuzisa nalokho lola suku-ke uswele belinesimo sezulu esingesihle. Ngiphethe umbrella la namhlanje mhlambe yosiza ngalala ngempela kuyobe kunesimo sezulu esingacishe singabe sihle impela kakhulukazi ekseni. Shuthi abantu ukuthi abaqinisekise ukugqoka amajacket abo mhlambe afudumele navukela imvula nazo zonke ivikela imvula nevikela amakhaza ngoba isimo sezulu sithanda ungabisihle mesibuka abaqaguli baso abasithembisa isimo sezulu esihle. Nawe ke obohlele emakhaya mhlawumbe ungakulungisa nje uhlale embhedeni uthamele indaba zobuciko ngoba umnandi nangokujula kwazo. Kunjalo impela maningizim Africa nokucacisa nje lokho isimo sezulu. Kodwa ke isimo sezulu asiyophazamisa umuntu. Thina sibe sikhona si live with love. Nawe woza ke uzolalela izindaba zobuciko. Ngiyobe nginje njengoba ungibona nje. Nginje ngihayi inkonzo ngithini sebebhodla umlilo ongamela iqiniso. Sebebhodla umlilo ongamela iqiniso ngabeka phambili inhlonipho ngaguqa phansi ngedolo ngathobela umthetho bengikhomba ngeminwe bengahamela kuhlekwe silo bethi ngidlaleke ingane yabo bedlala ingane yabo bengenalo ngishuthayo bengibuza bethi ingane ingazange ngamshada bethi shutha empeleni azange ngamthanda ngimqambela amanga ngise ngiyamthanda egcine ngibangamshada mangake ngishada ingane esikole. Nami ngingale esikole angazihlobo labazali abafuna ingane abengasiqedi isikole bengithuka bethi ingane behundi kasibe nehlalo nesikotela abazazi bafuna lempilo lazalapha kusemhlabeni indaba engane namhlanje lezi zikushade ezifuna uyithande benjalo nje bacitha becemile citha becemile ongamasokazi asale enkemile ungazi kufana nongaboni zifungo zethu ke gaziboli uthando lethu aliboni nami ngingaboni ukuthi akaboni ngangishada ngiboni lento okhenza ngobuyoli usephenduka umhlolisi isikodwa ngahlolisisa lekhuluma isingisi ethi I start loving you since kodwa uthando lesimene neskids mele ngekho even inside of my heart melokhu ngicabanga ngalo around my mind peleni befuna ukungiphula inhliziyo kepha uyangami inhliziyo ngoba etheme yaphula inhliziyo kasekuyakho inhliziyo kodwa kuhle ngoba uyena owaziyo ingaka ngithi ngiyabazonde khweni ekhweni bangibize ngomthakathi kodwa mina ngicitha ngasikhathi ngoba thema ngabe kusekuseni nganikela khona ekhweni ngabatshena emehlweni ngathi lalela ndaba ngisho ngaphodla umlilo ngizomela iqiniso ngibike phambili inhlonipho ngiguqe phansi ngedolo ngethobela umthetho. Hlaka 14 December
2021 siyobe si live with love la iDate live media nakhona lapha eBulali Center sidlulisa imbhalane nohlonze eminyaka kwamanje sayigodlile ungazi uthi saloku sidlulisa imbhalo eyodwa yini ingavele eminye yebo eminye sayigodlile siyigodlela ingalalanga sithi sokuvezela yona le nohlonze kepha eminye sifihle sithi izinyembezi zothando ezigamanga ngenxa manje sothando lesi esesingqopha mlando esesenza abantu bahlukana nazo zonke izinto abanazo okufaka phakathi ngisho imfundo sebehlwa nabo bonke odade wabo abafowabo ngisho abazali babo bathi ngenxa yothando ukushelana nokuqomana kwabo sekwafana nemvula nemvalamlomo besho sofa silahlani befunga izibhambano mina ngikala ngezinyembezi zothando sivele sibambe lapho futhi so lokho nje sithi amazwibela ngamazwibela imbhalo enohlonze niqinisekisa impela ukuthi nini bakhona ningaphazanyiswa isimo sezulu mokuthi khona ushoda ngedatha abezama ukuyilungisa indaba airtime kulawo besibuka live ngoba na YouTube akhona ama video besehlelekile enohlonze ngendlela esimanga esiwafaka lapha ekhasini ka YouTube iDate live media nakhona yonke indawo mokuthi mhlambe uthanda kakhulu Instagram nakhona iDate live media yonke indawo sizama nje ukuthi sifake la ku Facebook ke siyobe si live la iDate live media na lapha ya kulungelo gcina ukuze makwenza mhlawumbe siba nenkinga usho ukuthi sasho sathi kulungelo gcina sobe sikhona uyobe khona na ulungelo gcina at proper 5 ethi selindo lemphumela etsinye imbongi igcina ethi bongani miningi imbhalo yakhe eniyofike nizwe namanye amaciko maningi amaciko ayobe khona and asaqinisekisa futhi namanje ukuthi ayobe khona ngezinkani elithi imbhalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko imbongi ziyacikoza woza Afrika uzolalela thamela nazi indaba zobuciko ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lezimbongi ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lezimbongi sebesiphethe umbhalo enohlonze lapha khona omunye umbhalo obukhona angeke ngudlulise kodwa uthi ngiye ngabona omunye efana nomunye ngabiza omunye ngamtshengisa yena wangitshena okunye wathi akusiye lomunye ofana nalomunye kephi lomunye ofana nalomunye usho njalo uthi omunye uyoza omunye ke nangalala ngabona edlulisa imbhalo yakhe ethi omunye ngifuna ukuthi ningalombhalo utshene nawo omunye ongayiboni le live video noma mhlawumbe ucabanga uthakazi uthi asambeni silapha ngoba khona imbhalo enohlonze kukhona umbhalo uma uqhubeka lo mbhalo uthi lamantombazana awasaqomi ngoba eqoma ngoba aqonya nje seqomile aqome ngisho seqonyiwe uqoma sekuthwele ngeqoma ayaqula kwayiwona uqoma amanye asengamaqula yiwo lo mbhalo onohlonze impela umbhalo nje onohlonze uyobekhala nomfana ulungelo ecela lapha ethi bongani bantwana nazi indaba zobuciko lapha kobe khona nezakha nizisho imbongi zisho sithowani laba zimbongi zomdabo hayi bantwana lento aniyiboni kahle maningizimu Afrika sibonge kakhulu ngokubuka lo mbukiso wethu bhanya
lapha enkundleni yethu yokuxhumana kwijelo lika Facebook. Thank you so much for watching this live video on our favorable channel or Facebook page called the DIT Live Media. This is a home of arts. Leli ikhaya lobuciko ngempela maningizimu Afrika. Siyebulela kakhulu, realibua kakhulu ngokuthi nibe nathi. Sicela ukuthi mhlawumbe ufike le video seyiphakathi uqala lapha ekuqaleni ngoba kukhona isikushilo okubalekile. Uqala ekuqaleni mokuthi uyifica seyiphela uqale ufike egcineni futhi impela sincenca lokho nje akukho okuningi esizokusho sithi nje imbhalobhalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko imbongi ziyacikoza woza mu Africa uzolalela thamela nazi indaba zobuciko 14th of December 2021. Location Bulwa at Center. Participants DIT Live Media as a producer. Imbongi zomdabu zonke ngokuhlanganyela. Bulwa Poetry Session nayo ngokuxhasa. Nazo zonke imbongi eziyophumelela. Ziyobe zikhona. Uyozizwa sizikhala zithi zinojenciweni lamakhosazane kaNomkhubulwane itshelimi ngothi inkombose kababa zidedele zibulalane. Siyabonga kakhulu maningizimu Afrika sicabanga ukubaleka asabi live isikhathi eside siba live lapha ko 12 minutes 15 minutes 20 minutes mase siyakama sasijwayele ukuthi sibe live kusula ku 45 minutes i-hour nangaphezulu kodwa kwamanje ngoba simatasatasa silungisa wena imbhalobhalo lapha bebe khona nodadewethu othi ngimbalule udadewethu lapha ufezeka isibongo wakazathi uyobe khona ongenzeka futhi aniphathele imbhalobhalo lapha sibe sinomtho the poet ulungelo omulasi uyobe khona, he will be there. Mase kube khona ogwinya imbongi uyobe edingi uyobe lapho uyobe khona, he will be there. Imbongi zomdabu lezo ngizibalanga amagama tshena nabanye batshena abanye ukuthi ni imvunge iyavungoza woza Africa uzolalela thamela nazi indaba zobuciko ngomhla 14 ngoLwesibili lona lolo danko.